lapha ke umhleli wemcimbi. Sawubona mju. Sanibona. Ukhona mfethu? Sikhona njani? Qonde waze watsheka. Sikhulumile benkulu yeMetro FM Heatwave ezoba la eThekwini ngomhla 29 November. Usitshele ngayo mfethu. Okay, so yeah, good start to over the Heatwave eThekwini, but this year finally started after 8 years. Yeah. Iyabuya Heatwave eThekwini and iza ngesummer. Sizolunch isummer eThekwini. Ukuthi abantu ababhukude bathi kuyashisa manje. Ababhukude manje kuyashisa, balalela ukhozi, balalele nje. Yeah. Stage. Yini banikhetha uKelvin Momo njengomculo ohamba phambili kulomcimbi eThekwini futhi ke nenze kanjani ukuthi ilana yaphini ke ibalance njengoba sibona igcwele amapiano hip hop umaskandi Durban Dance njalo njalo. Into esibukile sibuka ukuthi istage caterishela for abantu abaningi abathanda ama-genres amaningi, so asikwazi bashiya ngaphandle, so wonke umuntu must be abe catered for. So uKelvin Momo asijwayele ukumbona thina la eThekwini kakhulu, udume kule phezulu kogoli kobani thina uvela kancane, so sithe hayi njengestage ake simbuyise ngala azojabulisa abantu sekuzoba i-festive. And then phinde futhi kube khona laba bamapiano siyawazi ama-2K. Yeah. Bese futhi singayikhohle futhi nale party yokuthi uma usekhe-KZN umaskandi awukwazi ukushiya ngaphandle. Uyaphoqa. Uyaphoqa mfowethu. Nje awukwazi. Uyabona manje mhlambe ke into njengama-gate ke mhlambe kuyovula niqala nini kufakwaphi njalo njalo into enganjalo. Okay, so i-Heatwave yala eThekwini izobe ingomhla 29 November. Yenzeka eKings Park, Outer Fields. Okay. Ama-gates avulwa ngo-11. Yes. Yeah. Then i-line-up iqala ngo-12 kuze kushaye u-12 wasebusuku. Oh, 12 to 12. Yes. So abantu bangafiki entambama benethemba lokuthi umcimbi kuyoze kuse. No. Phela phakathi kwamabili umcimbi. Yeah, isithuzelelele ngoba uyabona abanye bazoyitshela hayi kuyoze kuse. Kanti awubone ke mfowethu no izwakala kahle. Amathikithi ke mhlambe ke kona ihamba kanjani? Amathikithi atholakala ku Spar. Hayi usakhuluma sisa off air. Azwakala? Or if not bangawathola i-Ticket Pro. So ithikithi lokungena for i-general lu-250. Kodwa uma uthi ufuna ukusondela eduze kwe-stage ubona umculo omthandayo i-Golden Circle, then kuba u-350 kona. And then now namathikithi okufaka ngaphakathi e-stadium for 180. Then bese siba nama-package for ama-VIP. Okay. Yes. Nakhona futhi wathola wonke kaSpar ama-Ticket Pro. Hayi, qedile ngisho lapha mkhize kuzwakala kahle mfowethu. 29 November lapha ke Kings Park kanti sithanda i-SK njengamanje. Mkhaya. Shaka lesikhathi. Ngikhona ngabani? Ngijabulisa nje ukuthi mabecabanga ukuthi umaskandi ngeke usale ngaphandle bacabangile ukuthi ke umtalent SK loyo oqala ngqa then ke bese ke bengifaka futhi kwi-post bephinde bengibuke kuyinto enkulu lokho kumina ngiyibongela kakhulu. Ngicela ukuthi ke nge-29 zika November ngempela abafowethu lapha belenza iqiniso abalandeli bakaMaskandi bebonise nje futhi ukuthi thina vele singamabhinqa asikazi sehluleka uma sengena uMaskandi noma beyimupha khona obhukhiwe masengena nje uMaskandi caca ukuthi ke sengena ke impela manje ke inkalakatha uyabona. Ngibathembisa lento emnandi kade ngibaleka nayo ngithi ngibalekela ukuthi ngiphinde lokho ngibathembisa nje ingoma entsha ihit noma ama-hit ayingoma ezintsha ngoba i-29 November vele kuyobe vele sewonakela vele ngiyobe nje ngishaya nje ivele ingoma ezintsha mhlambe ngiyintshontsha nje iParis mhlambe makwenzekile kodwa isikhathi sayo ngisasiboni manje ngathi siphelile negushi ngathi siphelile isikhathi sayo mhlambe uthanda ukuyidlala sengayidlala online kodwa nje manje sesoshintsha yonke into serenovate. Kunoshuni ke vele kulezi insuku engisebenzisayo mangingena nje stage sengivele ngene impela ngingwenya impela ngiphethe isiginci ngidle ugodo ngibeke ithawulo emhlophe ekhanda bese ngiphatha isiginci lapha gauge ke vele lezi ezindala
kuwona wonke nje ama-event akhona kodwa kakhulukazi laphaya ngizofike ngishayele ezindala bese ngidedele lezi ezintsha bese ukuthi lezi eyisematheni kubantu njengamanje sithi kuyiphumuza beyidlala bona online. Yes. Oh, ngithandeni SK nje, ngithandeni SK everywhere you go, ngithandeni SK. Kathi. Yeah. Cina kupha wathanda ukusho kwalaleli. Into engayithanda ukuyisho ukuthi asingaze le event because ngoba ngisho ukuthi kade yagcina ukuba khona la eThekwini. Yeah. So kuzoba mnandi ukuthi as ama-Durbanite sike enjoy something entsha and something fresh and ngoba nazi ney'ngoma ezintsha umthandeni ekhuluma ngazo ngoba ey'dedela khona lapho. so funa uqala uDisemba wethu kahle. Yeah. Uqale nge-Heat Wave. Yes. Oh, Yes. Kunjalo. Yebo. No mfowethu hayi asibonge kakhulu Heat Wave noma kanjani nge-29 November bafowethu siyajabula kakhulu singamabhinqa ukuthi nasikhohlwa siyanithanda kakhulu emakhaya sicela ukuthi niqhubeke niphathe kahle kuze kushaya uDisemba siphephile. Yebo. Angithi mthandeni. Yeah, mfowethu